ukuthi nje nibhizi nje nina lapha emaThekwini nje niyatobozana nje abekho yini otanga bakho abangangawe kunokuthi uthukele kugodo hala kunawe. Bakhona mama ontanga kodwa manje ngeke kusasiza vele ngoba isimo sesikanje manje mama. Yabo nje uyangihlanyisa nje ngicela ungivalele leyo call nje uyangihlanyisa nje. Mana mama ngiyacela bathi ungayikhanseli ifoni mama ngiyacela. Hey Mama ayikho into engizokhuluma nawe manje nje ngifuna ukuzama ukufonela eKutheni uyimanje. Ngiyacela mama ungaqala umfonela uThembi mama ungamfoneli. Yini usumthanda ngaleyo ndlela yini wena? Cha kukho umuntu okadala ungakanani uma ungaka? Ngiyaxolisa mama. Kanti futhi ke ebengifisa ukudlulisa mama okunye ukuthi kunezinye inhlelo bese ngikuza vele ukuthi kube khona engivela ngakho kubo kaThembi. Hayi cha wena. Ma? Bedela nje. Uyabheda nje into eyikhulumayo. Hawu mama. Noma ufuna eThekwini manje. Ufuna ngigibele manje ngize lapha eThekwini. Kodwa manje into enkinga mama ukube emhlabeni ngempela ngithole ukuthi ngempela ukhulele ngeke usangisiza ukuthi ngimnyeke. Nesiqiniseko sinalani sokuthi ingane yakho. Iyo into enkinga leyo kodwa ngesiqiniseko ngoba phela yena uThembi uhlezi naye isikhathi esiningi nje. Uhleze nami kahle kahle. Uyacela uThembi yena ukuthi unani emzimbeni naliphi igciwane. Sithatha lethuba kubingelele ngikwamukele embukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself umlangeni uMagasela. Ngimenyiwe ke hayi ngimenywanga indaba manje sengathi ngihamba emzini yabantu. This time kunobhuti osibhalelile. Wase siyamcela ukuthi akasondele eduzana libeke kahle udaba lakhe siza ukuthi ukhala ngani bese siyabona thina eBlack Life TV simsiza kanjani. Yayibona leyo nto. So njengamanje ngicela ukuthi mina nambukeli simnikeze ithuba lokuthi akubingelele uzobe sesitshela ukuthi uqhamukaphi emva lokho uzohlala phezulu kodaba. Ngicela ukubingelela bhuti wami sibone njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyasho ukuthi uqhamukaphi bese uyasitshela ukuthi ufisa usikusize ngani thina la kwaBlack Life. Ngibingelela ababukeli emakhaya Majola lenikhuluma naye ngisuka eLedandi lapho ngisuka khona. Ngicela uyiBlack Life TV ukuba ingcede ngalala nomngani wakhe. Ngingasiqala maphansi bafowethu. Okay bhuti ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uqhamukaphi kuphela emva kwalokho uhlale phezulu kodaba. Sanibona nababukeli emakhaya uMajola lenikhuluma naye Sibongo ngiqhamuka eDandi. So ngibhalele iBlack Life TV for ukuthi ngicela ukuthi ngisize nginemfihlo la engifisa ukuthi ngidlulise kumama ongizalayo. Ithini imfihlo? Imfihlo ukuthi ngathathwa umngani wakhe umama ngenxa ukuthi abantwana kanabo abantwana ngathatha uyena umngani wakhe umama wayongifundisa nakhona basengiqedile ugrade 12 waseyongifundisa ke eMavarsity. So ngithe ngisahleli naye ke umamncane umngani wakhe umama so manje kunezinto esenokwenzeka manje like sengigcine sengiba nobudlelwane mina naye sangena othandweni. Okay. So okunye okunokwenzeka noma ngingekho usenokuthi mhlawumbe angifonele mhlawumbe angicela ukuthi ngizomvakashela. So vele sesifana nabantu abathandana manje ngiyabona ukuthi lonto leyo vele ngeke izifike kahle kumama ngoba futhi yena umngani wakhe lo uThembi akasayi kumama kahle usenqena ukuthi usedliwa yilento ukuthi khona sikwenza mina naye and akasamsizi ngalutho umama kanti baba ngabangani nje abasizanayo entweni eziningi. Kwamina senginalokho nje bangiye ekhaya ukuthi mhlawumbe umama khona sekwazi mayelana lolu daba lo. So mase ngifisa ukuthi umama ngisabe sengimchazela ukuthi kahle kwenzakalani phakathi kwami naye ngoba sengivele nami ngagcina sengize ngakhesha kuyena sengigcine sengimthanda sengiyamthanda nje kahle. Hayibo
Manje usufuna ukuba nobudlelwane nje obuserious naye. Cha, angifuni ukuqala manje nanezinto-ke ey'ningi nje angenzela zona. Ungenzela iy'nto ey'ningi manje ngiyabona ukuthi ukuhlukana kwami naye angeke kungisize ngoba impilo yami izoshona phaye kanti umuntu oyaye ngisize ey'ntweni ey'ningi ey'phathelene nanemali mhlawumbe uma kube khona iy'dingo engiy'dingayo yabona. Kanti umama uyilo muntu owukuthi mhlampe ngoba engakasebenzi akakwazi ukuthi uma ngicela something angisize kwesinye isikhathi ngenxa yesimo semali-ke abhekene naso ukuthi ekhaya akekho umuntu osebenzayo. Manje uSithembi lo ulingana noma wakho? Ya, fana nokuthi bayalinga kodwa bashiyana kancane uma ngicabanga. Mhlawumbe bashiyana ngabo 2 years kanje. Mhlawumbe bashiyana ngabo 2 years. Uthandana nomngani kama wakho? Yebo, Uthi usuyamthanda. sengigcine ngibambisana naye impela. Kusho ukuthi ugrade 12 uqede mhlawumbe una-18 noma una-19? Thi ngibonga ngoba ngagcina ngiphazamiseka kwa-1 futhi ngisiqede kuna-18 ya. Kusho ukuthi ujwayele noma mncane usuna-19. Ya. Siqala ukubambisana naye ngiqeda ugrade 12. Wawuyazi into oyenzayo noma uyena mhlawumbe wayetshengisa ukuthi uyakhalela or something like anything like that? Cha, uthi wakukhombisa nje nokuthi vele besihlala sobabili endlini yabona. So kwezinye izinto mhlawumbe akahambe mhlawumbe andlule eduze kwami mhlawumbe nakagqokile yabo into kanjalo. So nami agcine manje sengithinteka manje ukuthi phela nami ngumuntu wesilisa yabona. Kwagcina sekube into kanjalo-ke sagcina sibambisene naye. Kodwa sathi sizoyifihla lento ngoba besifisa ukuthi umama agcine engayazi. Kodwa ngenxa yesimo sokuthi manje angithembi kahle naye akayithembi akazizwa kahle noma ukhulelwe noma kanjani. Manje iyona-ke into eyinkinga le enze ukuthi ngigcine sengithi hayi asabe sengindlulisa udaba kulena ngizobhala ekhaya ngicela ukuthi ningisize ngalokho. Cela usinikeze umama ithuba simuzwe usuzothatha kanjani udaba. Mbukelo Black Life iyachaza ubhuti udaba lakhe. Ukhulisa umamncane uthi umamncane ngoba umngani kama wakhe, hayi ukuthi ba-related, abekho related. But wamthatha eyohlala naye emva kokuthi aqede ugrade 12 ngoba engenabo abantwana. Kusho ukuthi wesami ukusiza umngani wakhe ngento zey'mali kanje. But ugcine sebethandana-ke. Uthi useketshile uyamthanda njengamanje and kunaney'nsolo zokuthi yena uma ngenzeka ukuthi ukhulelwe. My God. Ngicela senze kanje Mbukelo Black Life TV. Asifunele uma sizwe ukuthi uthatha kanjani lo daba lakhe. Ukuthola ukuthi umngani wakhe amthembile owathatha ingane yakhe njengengane yakhe. Kodwa manje sebesebudlelwaneni. Asimfonele. Yebo sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ngiqale la uMlangeni Magasela lokufonelayo. Ngikufonela kwa-Black Life TV kuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kunondodana ola eduze kwami ofisa ukukhuluma nawe mami. Okay, ayikho inkinga. Uyaphila mama? Ngiyaphila njani? Hayi nami ngiyaphila. Ukhuluma indodana yakho bakithi. Oh, indodana yami. Ngiyayizwa ne-voice ya. Mama ngizoqala nje ngicela ukuxolisa nje ngingakaqali naqala inkulumo. Ya uyangithusa manje inkulumo emayelana nale mntanami. Inzima lento le mama manje saba ngisho ukuyisho kuwena ukuthi ngizoqala kanjani nje angazi ngempela. Kodwa bengicela mama ukuthi ungathethi futhi bengicela ukuthi wehlise umoya mama ngiyacela nje. Hayi makungeke kube into ezongicili kanje. Mama usamkhumbula ngithi yazi. Ngicina sengenza iphutha la mama ngagcina basobothandweni nomngani wakho uThembi. Manje Hey awume kahle uthini mina? ngigcina ngenza iphutha mama ngagcina sengiba ebudlananeni noThembi umngani wakho lo ngihlala naye. Lalela la ngoba ngithi ephefuleka kafika umngani wami. Hey ngiphathisa ngenhliziyo. Awube serious awukhuluma inkulumo iqonda ube serious. Kodwa mama ayikho nami into bengayenza ngoba ziningi izinto ebese zenzeka nje endlini egcine sezingenza ukuthi ngiheheke gcine kwenzaka lokho kwenzakalayo kimi naye njengamanje.
nami bengaqondile ukuthi kwenza ngalo ndlela kodwa ke ngezinto ade zenzeka gcine sekwenzeka ngalo ndlela le ukuthi gcina sesithandana naye. Oh yona into eyakhambisa leyo nje usuthandana naye umngani wami njengoba sihlala eflethini wathatha isinqumo sokuthi uthanda ngoba yisithi isizathu salokho uthanda nomngani wami. Sekupha bekho abantu wena ongathandana nawe usithatha isibini usingaka usithatha yanginyanyisa yaze nginyanyisa ke ngempela le ekhuluma la. Mama ngicela uhlisa umoya ngoba bengicelile ngathi ngicela uhlisa umoya mama ngicela uhlisa umoya ngiyacela. Moya ngizohlisa kanjani umoya yabo nje kuyimanje nje ngizovuka nje ushukela nje kuyimanje ngizovuka nje ushukela kuyimanje. Ngiyaxolisa mama into eyinkinga enza ukuthi ngize mhlawumbe ngigcine sengifika la ingoba benginqena ukutshela and uThembi akasayithembi naye noma mhlawumbe ukhulene noma kanjani akazizwa kahle manje ngiyabona ukuthi bese ngibona ukuthi ile ma hayi kuyanda kukhulele ubani okhulele manje uyena uThembi akasayithembi mama noma ukhulele noma kanjani kunezinto azizwayo nje ishintshayo kuyena egazini so manje ngiyabona ukuthi lento izohamba ingigaxelise ngoba manje bungakwazi lokho wena kodwa manje isimo masikanje ngivele ngacabanga ukuthi angibhayile iBlack Life ngizokwazi ukuthi ngikubekele ngixolise njengoba ngenza iphutha mama. Nasekhaya sengisaba ingakho nasekhaya sengisaba nokuza nje ngenxa isimo salokho noThembi naye usesaba ngisho ukuza lapha ekhaya usesaba ngisho ukwenzela izinto nokusiza ngoba manje uyenqena ukuthi uzothi uyafika mhlawumbe udaba mhlawumbe usuyalaza kwento kanjalo so manje ingakho mama ngithi angixolise Nkosi yami ngiyaxolisa impela kakhulu ngiyaxolisa ngenza noma yini. Hayi ayikho nje into exolisayo shuthi ingakho noThembi ngikade ngangigcina na WhatsApp mangikhuluma naye kanti shuthi nje ni busy nje nina lapha eMathekwini nje niyatobozana nje abekho yini otanga bakho abangangawo kulokuthi uthukele kugodo hala nginawe. Bakhona mama ontanga kodwa manje ngeke kusasiza vele ngoba isimo sesikanje manje mama. Yabo nje uyangihlanyisa nje ngicela ungivalele leyo call nje uyangihlanyisa nje. Mana mama ngiyacela bathi ungayikhanseli ifoni mama ngiyacela. Hey mama ayikho into engizokhuluma nawe manje nje ngifuna ukuzama ukufonela eKutheni uyimanje. Ngiyacela mama ungaqala umfonela uThembi mama ungamfonela. Yini usumthanda ngaleyo ndlela yini wena? Cha kukho umuntu okadala ungakanani uma ungaka? Ngiyaxolisa mama kanti futhi ke ebengifisa ukudlulisa mama okunye ukuthi kunezinye inhlelo bese ngikuza vele ukuthi kube khona engivela ngakho kubo kaThembi. Hayi cha wena ma bedela nje uyabheda nje into eyikhulumayo. Hawu mama noma ufuna eThekwini manje ufuna ngigibele manje ngize lapha eThekwini kodwa manje into eyinkinga mama ukube mhlawumbe ngampela ngithole ukuthi ngampela ukhulele ngeke usangisiza ukuthi ngimnyeke. Nesiqiniseko singanani sokuthi ingane yakho. Iyo into eyinkinga leyo kodwa nesiqiniseko ngoba phela yena uThembi uhlezi naye isikhathi esiningi nje uhlezi nami kahle kahle. Uyacela uThembi yena ukuthi unani emzimbeni naliphi igciwane. Bengakaze angitshele lokho mama kodwa nje bengimthanda njengomuntu uyabona ukuthi uyisilima kangakanani uyabona ukuthi usilima kangakanani. Ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa bakithi. Hayi ufonela umhlangano nje ngisabona nje imali ngiyeza ngiza lapha eThekwini ngifuna ungitshele kahle ngoba ngiyabona ukuthi sengiyahlangana kwimanje. Angisazi Musu ukuthi uyanginyanyisa nje musu ukuthi ngiyaxolisa mama manje ngalolu daba mama singamisa kanjani uyalamukela yini mhlambe noma cha ayikho engiyamukelayo la ayikho engiyamukelayo. Manje mama ngimise kanjani ngoba phela manje kube ingane yaqhamuka manje ngizowenza kanjani mina ngoba phela ingane kufanele ukuthi uma ikhona ngempela ingane iqhamuke nasekhaya ngithi ma Okushithi uzoyikhipha leyo ngane ngoba ngamukela umzukulu mina oyingane wami samngazami. Futhi mama phela usangithandi mama kumele ukhiphe kuphume umzukulu wakho. Ingoba ngiyazi ukuthi leyo ngane akusiye yakho. Mama nginesiqiniseko sokuthi ingane yami nesiqiniseko salokho mama.
Hayi kulungile. So usebuye sikhulume kahle. Yabo nje ungivale kahle nje leyo phone nje, ngivalele nje, ngifonelela nje ukusangani nje. Ngiyacela mama wehlisa umoya, wazi ukuthi ngiyakuthanda kakhulu mama. Ngiyakwazi nami ngidlala indodana yami, ngiyakwazi lokho ingane yami. Kodwa nje lokho ngitshela kona nje kuyangicasula. Eish ngiyakuzwa mama. Kulungile bye bye. Eish kwaze kwanzima kodwa kunankinga mama. Okay. Okay, thank you. Uzizwa kanjani? Eish. Ngizizwa ngekho right. Ukuphi ongakuphathi kahle? Ngoba umama lento ngathi akayamkeli nje sidala ukuthi siqhubeke nabo ubudlelwane bamnaye uThembi. Lokho ngiphatha kabi ngoba umuntu bese ngiyitshelile vele ukuthi ngizoyimisela ngaye futhi ngibe straight. Uzimisela ngoba Mthembi. Ukwaba nayo intombi engangawe before? Angikaze ngaba nayo. Engangami? Ngike ngaba nayo engangami intombi kodwa angikaze ngibe nayo elingana nayo. Kodwa-ke ngiyakwezenza azenza kimi izinto nje eziningi. Akekho umuntu owawenza ngalendlela enza ngawe uThembi kimi. Njengoba uthi uMama Mthembu uyakusiza financially, so njengoba uthi wena kuza umntwana yini ozomsiza ngayo? Ezomsiza ngayo umntwana. Uzobasiza kanjani bona nomntwana? Ngingakhona ngazama nje ngokusemandleni umntwana mesekhona futhi ngimnakekele ngenza konke nje kufanele ukuthi ngikwenza njengobaba. Uyizwile le phatha dibalulo mama ukuthi ukutshelile ngegcikwane analo emzimbeni? Ya ngilizwile kodwa angiboni ukuthi mhlawumbe umama unesiqiniseko salokho ukuthi ngempela khona kusolayo mayelana negciwane. Ngabe uyazi? Hayi ngabe mhlawumbe uThembi usangitshela mhlawumbe ngabe nake nacabanga ukuyotesta noba u2? Hey akaze siye ukuyotesta sobabili naye. Awucabanga uqala ngalokho? Hayi bese ngakwenza-ke lokho-ke. I think kubalekile noma ungeke usenza lutho ngakho, but kubalekile ukuthi uteste. Ngoba umngani kama wakho la kade bezwana iminyaka eminingi kabi, untanga kama wakho sokuningi akwaziyo, angakufiseli ukuthi wena njengengane yakho ngihamba ungena kukona. Kodwa ngeke ngikwazi ngempela ukuhlukana naye uThembi. Hayi. Uyakuphekela yini uThembi? Hayi. Uyangiphekela ayikho into angenzeli nje yona, ayikho. Akudlisile kodwa Job ngiyadlala ungangiceli. Ngiyadlalela Lutho angiboni ukuthi ngaba kanjalo kodwa nje uzuzuthanda. Ayikho into anginikeza yona lo mangikhala nje makukhona usizo engidingayo uyangenzela. Wena vele usamncane ufisa ukube indoda eyenzelwa amanye abantu besifazane noma ufisa ukuba wena uprovide? Angangifisa uba yimina provide kodwa ngesimo ke sisekhona nje manje ukuthi angakasebenzi nami yabona. But I feel like ngiyamdinga umuntu vele ozokwazi ukunginakekela njengoba isimo sesekhaya sikanje njengamanje. Kodwa you giving me indoda enjoyayo ukwenzelwa because awukwazi ukuhlala obudlelwaneni ngenxa ukuthi uyenzelwe. Uyabona uma ungasuthi hayi ngiyamthanda ungafaki indaba zokuthi ngiyenzele ilanguage amantombazane leyo. Kwenzelwa indoda. Khona indoda idinga umsizayo umuntu ozoyenzela. Yeah, kodwa ngesiqiniseko nami sokuthi mhlambe mangithola amandla mhlambe ngiyomenzela nje ngoba izinto azenzile kumina cha angazi ngaqala kuphi ngifike kuphi. Sekushuda ukuthi akunikeza izulu umhlaba. Angazi ngempela. Ngagraduate yonke into nje ngayenza kwawuyena nje umuntu angenza into ekanje. But wayekwenza njengomuntu ongenangane efisa ukuthi naye abe nengane azoyilungisa. Kodwa ke kusho ukuthi nengane yakho kuba kwakuyingane yakho ngakwenza lokho. Eish. Angengikwenza lokho mina. Ongane yakhe. Hayi mngana mangakujaji kakhulu yabo. Ngizoze ngiphume esandleni. Impilo yakho usumdala you old enough ukuthi uyithathele inqumo. Mawukuthi isinqumo sakho lesi ukuthi hayi wena uthanda ukuthandana noma Mthembi thandana naye. Bathi iminyaka ayisho lutho. Love has no age. So I think uma wakho nje ukuthi amukele njobe engamukeli kuma wakho evutha into ongakazi uyibone. Iyo into eyinkinga leyo kakhulu ngoba manje akangeneki ngesitala ngazi ukuthi ngizokwenza kanjani ngempela ngazi. Nami ngeke ngikwazi ukukhulumela noma wakho ungixolele. Ngoba futhi nje isimo sesikanje ezomfonela sefana umuntu uthi uyangiqhatha futhi manje. Kanjani manje? Sizoxabana nje futhi lapho nisibanga lokho yabona nje. Eish. Hayi vele ama relationship kuyaxatshwana khuleka ayikho into wrong ngalokho. Kodwa wenza ukufanele ukwenze.
ayisimufuna ukuphumela obala utshela uma wakhe iqiniso akwazi phela ubhijwe uma wakho ngomuntu othandana naye uma kufanele azi ukuthi kwenzakalani yena wazi ukuthi uhleli khona mhlawumbe uhleli kahle kanti wena uyajola lapho ukhipha idili yena umama ngendlela nolaka ngakhona ulaka hayi mhlawumbe nasekhaya mhlawumbe nengangixoshwa nasekhaya nje hayi ngeke axoshwe wazwajuluka usuthuke kakhulu nawe uthi usoma ya hayi ngithukile enginandoda ekhaya babheke wena mina ngicabanga ukuthi uhambe lwethu ka-Black Life liyaphela la okunye nokunye awudingi sikutholele ocwepheshe cha bengajabula kakhulu ngiyacabanga ukuthi uyayidinga i-counselling esimeni sakho nje sonke nama-choices owenzayo because lento iyangihlupha nje emqondweni nje nami ngigcine ngasazizwa nje kahle ya ngigcine ngasazizwa kahle sidana ngifuna ukuqamba ngenxa yayo lento le ukuthi ngiyidlulisa kanjani ekhaya ngiyakuzwa bra wami asikunikeze i-counselling as per your request nami I suggested but I feel like uyayidinga ukuze ukwazi ukubonakala ukuthi ngempela le micabango yakhe ejule kangaka nokukhululeka kangaka ngimamthembi nize nibe nabantwana uzufise nokumshada uqhamukaphi uqhamuke ekuthenini you're desperate for money or uqhamuke ekuthenini vele uyamthanda yabo nje bade sekushilo ukuthi love is no age so angikwazi ukujaja ngeminyaka kuyikhona ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi uya-understanda yini lento yenzayo sibonge kakhulu ibhuti wami ngokusithemba ngicabanga ukuthi sizamile ukusiza okele Black Life mina ade ecelile ibhuti ukuthi akwazi ukukhipha imfihlo yakhe atshela uma wakhe ukwenzileke phambi kwethu soba uthumbukile siyamuza uma wakhe udaba angalithatha kahle of which icabanga ukuthi wonke umzali angangaba comfortable if ingane yakhe ingafika nalo nenkulumo kanje kuyena ethi usethana nomngani wakhe kodwa akasikwazi-ke thina ukuthi sijaje ake sinikeze umndeni ithuba lokuthi discuss lento babone ukuthi bathatha babeka naphi mina personally ngomlangeni Magasela ngibona ukuthi kubalekile ukuthi ngisuggest i-counselling kubhuti ngoba uthena 19 years waqala wazana nomama so I don't know ukuthi lokho akwenza aware noma wase ingane so usithembi wathatha advantage yomntwana so I don't know yikho ngithi personally I feel like badingakala ocwepheshe bakwazi ukubona ukuthi lo bhuti lo lento ayiphilayo uyayi-understanda yini lento yokutetha abantu abadala kunaye uma ukuthi uyayi-understanda sigudi ngalokho uma ukuthi akaku-understand kwabe izimo zenhlupheko nakhona uyalidinga usizo ukuze aqhubeke abe indoda ezoba right ekwazi ukuthi ibe nomndeni wayo nayo ezobe i-choice yakhe ayithathela yini inqumo hayi ngoba khona into enziwa kuyena Mlangeni Magasela ngifuna ukugaqa amagoli abafethu thank you so much for watching this episode till the end siphinde sibonane futhi nangokuzayo ngimthanda ibhadi please make sure you do subscribe like share and comment I'm out Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy The Black Life TV.